Ngizothanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesitezenzi yakho le Mzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel niphinde uklikhe ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngobuyile Mdladla siye sambona uyiGomora kulezi inyanga ezidlule. Washiya uyiGomora edlala khona pha kuMzansi Magic and kuvela indaba ke zokuthi uzojoina Uzalo. Lapha kuZalo uzodlala indawo kaMthambisi phakathi. Uzoba yiso lapha nesitha sakhe uNkunzi. Siphinde sathola ukuthi ubuyile Mdladla ureplace umncedisi Shabangu okumele abe udlala indawo yakhe uMthambisi phakathi. Umncedisi kaShabangu washona lapha nyanga kaJuly. Ayukuthi abantu abaningi lezo indaba bazizwa. Ubuyile Mdladla ozodlala indawo yakhe uMthambisi phakathi. Kuvela ukuthi inkinga izoqala lapho khona esejola naye uGabisile. Khumbula ukuthi uGabisile uthandana naye uNkunzi. So inkinga lapho ezoqala khona ukuthi ubuyile benayo uNkunzi bazoba yini izitha. Kusazoshubaya kuZalo. Nikuvela ukuthi ubuyile uzovela kuyo lenyanga kaSeptember ngazo i21 so besiqala ukumbona kuZalo. So kusazoshubaya impela kuZalo. Bengifuna update ngazo ke lezi indaba lokho trenda enkundleni zokuxhumana ezithinta uZalo. Ucitha ungakhohlwa ukuthi like le video engithi ke nje danke ngiyabonga.